Akekho umuntu ospecial kumdala. Abaningi bayikhokhumeza babona ngathi ba-special kumdala. Akaze wakhona futhi soze waba khona. Ila kubhoboka khona kuvele khona ilumbu nje lamanga ngabantu abayibona be-special bathi bakhethiwe bangcwele. Akhona munye ospecial. Akho ntaba, akho mfula, akho ndawo bese bethi indawo yabo ibusisiwe ingcwele. Ungathi uma uphumelela ukwenza into ethizeni nabantu bekusapota bese ubona ngathi uspecial. Lokho ngibeka njengokuthi ungathi unabantu abakusapothayo bese uhlasela abantu uyabanqoba uwine lezo zimpi bese ucanga ukuthi uspecial ubusisiwe. Ayikho nje into enjalo. Nalabo abayibona ngathi ba-special bangcwele babusisiwe ngokwebala labo. Ngizokubiza lokho ethi ubudomu. Ubudomu ngempela lokho nokuhluleka ukubheka izinto in their true nature ukuthi ukuzalwa umama wakho nowabakho akukaze kwakwenza wa-special. Bangakhi abantu abazalwa wena ungakazalwa? Bangakhi futhi abazalwe usukhona uphila? Bangakhi abozalwa sewafa usekwela abaphansi usuyidlozi ive libi noma elihle na? Then uma ukwazi ukubheka i-reality, akekho ospecial. Ngakho akunamuntu lo omele ukuthi akhonzwe sengathithi uspecial noma thina simenze ngathi lona use-special simkhonze siguqe kuye. Nalokho sakhombisa obunye nje ubudomu. Akekho umuntu ospecial okhethiwe ngumdali. Lokho ngiyakuphika futhi angixolisi ngakho. Kunabantu lapho uthola ukuthi hayi sebethathwa kanje ngokuthi bangonkulunkulu nasembili babekhona. Yila kuvela khona ukubola, kuvele khona amanga bese nomuntu eyikhukhumeza ngathi-ke hayi yena ukhethiwe umdali usengcono kunezinye iy'dala zamdali. Ungcono ngaphi? Wavundla esiswini sikama wakho nabanye bavundle ey'swini zomama babo. Ubheke-ke equality iqala lapho. Akekho ungavundlanga esiswini sikanina. Indalo leyo. Angazi ukuthi uma usuzalwa-ke bese uthi hayi wazalwa ngoba nakho kwakuprofethiwe ini. Uma nje uvundle esiswini njengazo zonke iy'dala zikaMdali ezazikhona embili ezikhona kumanje nezoba khona ngokuzayo, zirigade wena yourself ukuthi you are not special. Ungumuntu nje njengazo zonke iy'dala zikaMdali. Noma ngabe unemali, noma ngabe uney'khali, noma ngabe bakhethile-ke president, ukhethwe abantu ungabothi ukhethwe umdali. Ngisho amakhosi kwangamanga ukuthi amakhosi abekwa ngumdali. Alihlaza isitshotho isimunyu. Lobo bulima bokuthi umuntu ayibone ngathi uspecial yena ngomdali. Ibona kanye okuholela ukuthi umuntu aze enze abanyala obuphukuphuku begqabhe elingekho. Elokhu epika ngento engekho ukuthi hayi thina singcono isizwe sakithi, singcono umprofethi wethu ungcono. Akazi nje kwanomuntu isidalo esake sabona umdali ngesakhuluma nomdali kulena kwelaba phansi. Yingakho uthola inqwaba yo-president bese behamba beqamba usekhohliwe ukuthi wavundla esiswini sikanina. Kwaba abantu nje abamvotelayo nabambekayo. Kuyafana nje konke lokhu namakhosi nawo ngokwawo. Ayiphi inkosi engavundlanga esiswini sikanina? Uzwe esethi hayi ubukhosi bakhe bothathwa iy'ngane zakhe.
ingane zakhe zona zivele kanjani njengoba nazo sefanele zibe special ukuthatha wapha baba inkosi mina sengiphatha emva kababa. Ngisho ney'ngane zakhe zivuze esiswini sabafazi noma somfazi wakhe. Le nto yaqalwa yi-war general uJulius Caesar umethi my blood will follow me, kwamukelwa amakholwa, kwamukelwa amakhosi. There is no such, akekho umuntu nje o-special kumdali. Sonke sizidala sikamdali. Kumele siyiphathe ngenhlonipho, amaqiniso neqiniso lodwa. Ngani ukubone ngisho iy'gebengu ziy'bone ngathi zi-special. La besibamba khona noma la bantu besishaya khona abanye bayishisa. Kuyaphela lokhu umuntu ayibone especial. There is nothing eyokwenza isidala sikamdali sibe special. Even uhlonipha abazali bakho, uguqe ngesizotha nangenhlonipho namaqiniso neqiniso lodwa umdali, awusi special kumdali, including myself, angisi special kumdali. Phela ngiyamhlonipha umdali. Inhlonipho iyehlukana-ke. Khona abazama ukuthi bahlonipha kanti baphethwe nje amagqabha abo. Muhloniphe ngeqiniso nangeqiniso lodwa. Udiscipline nabaphansi mase bephapha beyibone ngathi ba-special. Ngoba ziningi iy'mpawu ey'phaphayo la zithi ithunywe umdali. Zi-special yini zona? Ithunywe umdali. There is no such. Amanga nje la kakho umuntu o-special othunywa umdala. Noma singakubiza nge-messenger, isithunywa, we don't care ukuthi ubani. uJesu, uMahomet, u-Abraham, we don't care a damn. Ngibike kanje, I don't care ukuthi ubani. As long as unale concept yokuthi special kimina, you are wrong. Nabantu usewafa lo bekupraise ngathi wena wawungcwele. There's nothing, ingakho konke lamabhuku ngithi abolile. Ungcono nje usitshele ukuthi cha umsebenzi wakho ukuthi nokuthi. Ungasitsheli ngathi babe special. Bonke labantu beneni babiza ngaba prophet, kuyinzalo ka-Abraham, akekho akaba special. Nisitshele ukuthi idala zamdala zobusiswa ngo-Abraham. Yini yonayo leyo yinto? Yichilo nje enanenza ngale ngathi u-Abraham uspecial kumdala. Akakaze waba special lowo muntu. Wayengapoka kanjani eHides? Nazo phela iy'poka ey'ntathu ixoxa kuLuka. Amanga nje wonke lento, kuzikhukhumeza nje lokho. Iyafana nje nakumaHindu, nge-caste system yamaHindu. Akekho o-special ngebala ngoba emhlophe bese abamnyama bengabi lutho. Ubudomu ukungazi lutho ngendalo. Umuphi ongavudlanga esiswini sikanina? Ngisho abelungu abayibona ngathi ba-special, akekho special. NamaZulu ayicabanga ukuthi a-special, akekho umuntu o-special. Ngiyagula nje lezi zinto, kufe mase kufa. Ngisho uConstantine wagula wafa. Bonke lo Alexander the Great babecabanga ukuthi the special kumdala. Akukaze futhi soze kwenzeka kuleli nakwelaba phansi. Akho dlozi la eli-special kumdala. Umuntu esetshe ukuthi amadlozi wami makhulu ehamba enza amanyala. Special nina balaphi bendabuko nenza amanyala nicabanga ukuthi amadlozi wena special. Kanti niphethe nithwala ngey'lwane zikamdala. Ngalokho bese ubone ngathi uspecial. Phela lokho ngizokubiza ngithini? Ake ngithi i-technology yeni. Usuke undlula abanye abantu ngolwazi lakho. That doesn't make you special. Ucabanga-ke khona abadlula kudeke wena, uphatha ama-cellphone, uhamba ngemoto, undiza ngebhanoyi. Uma kuqhathaniswa nawe-ke ngoba phela bazi izinto ongazazi, sesingathi-ke bona ba-special kangakanani kunawe. Bakhanda imali lena ngayo ekudumisa ikhanda, ubone ngathi uma unemali usu-special. Yeyi, upoke uyishiye le mali. Ubani wawafa nemali yakhe? Khona nomunye uthi wathi hhayi akancatshwe nazo zonke izinto zakhe njengamafaro, ofaro. Khona ufaro
Gibhithe akangcwatshwe namahashi wakhe. Ubona ubudumu uyopoka namahashi akhe. Ubona ubudumu umuntu ufuna ungcwatshwa nemoto yakhe uyopoka nemoto yakhe. Hey, baningi bepokela izimali zabo becanga ukuthi ba special. Ufunde information, knowledge accumulated ebhalwe abanye abantu bese uthi ungathola lo just bese bona hey ngathi usu special ke manje ngoba manje usine doctrine. Laba ke ofunde okubhalwe yibo wena uma uyikomparisha nabo uyini, you are nothing, you're just zero, awazi lutho ngoba ufunde nje ulwazi labanye abantu okusho ukuthi wena you're empty, you've got nothing. Yini produce uwe then bese ubhala lakhe ibhuku. You are nothing, you are empty, you are just a bookworm. Lokhu ngizosho futhi ngikuphinde, hayi ukuthi ngifanele ngisabe ukuthi manje ngoba nakho befundile kunjanjanya. Okwabona lapho umuntu uyahamba uyofunda uthole MBA uyajika lapho uzontshotshela abampofu, siyakuvotela, uyasiphatha, usiphethe ngamanga nobusela nokubulala idazi kaMdali because you are thinking you are the best and you are special. Akho umuntu special kuMdali. Lokho nje umuhumo wabantu abangaphilanga kahle ekhaya, abangakwazi ukubona ireality ukuthi nabo bazogcina befile. Owunyeka abazi lutho ngelaba phansi. Bonke labo bantu engikhuluma nabo abazi lutho ngelaba phansi. Ngisho nowabhala ukuthi uJesu uzobuya athathe amaKristu anyukele nawo ezulwini. Lento yayikhulunywa uPaul ayicabanga ukuthi uspecial bamnquma ikhanda. Hey, bangakhe sebeyathwala namhlanje ngazi noma la i-evolution esiyenzeka okholweni. Uyahamba uyathwala wenza awungimgiri ngale ngcolile ukuthwala la, then usunabantu abaningi abakulandelayo nebandla elikhulu. Hey, ngiyinyanga enkulu, I am so special, uNkulunkulu nami. Hey, ngispecial, ngindumandumane edumezweni lonke. Bheka the followers wami akuma millions. Hey man, no lo wase Iran ubeyibona especial ethumelwa nabantu athi mabe rayota is sin to God because he thought he was special. uKhomeini lo wakhona, uKhomeini akazoba special. Nobody special kuMdali, no one. Futhi soze kwenzeka, sizidalwa nje sikaMdali sonke siyafana nanamaphara ukuthi enza okwrong empilweni yawo, but they're not special. Ukuhlala phansi kwamabhlorho. Even oNokroyi siyafana nabo, but they are not special. oNokroyi into abayenzayo, bheka zibheka ukuthi wena asesa kanjani ukuthi uphile empilweni. Foolishness yokucabanga ukuthi uspecial, you are wrong. Ngisho oNokroyi bavundle eziswini zawonina bonke, namaphara bavundle eziswini zawonina njengathi sonke nathi sivundle eziswini zomama bethu, futhi siyofa. Nabo oNokroyi bagcina befile, akekho ngeyukufa lokuthi ngeke bafe bona, ukufa kunqotshiwe ngamanga. Lo okukhulu kunako konke, ungakheli uMdali imbangi nowabo, ungazenzi ngathi sewazi uMdali. Yiso le speciality senu. Akukho ngisho African spirituality ongathi ngayo usu special kuMdali. There is nothing kulo mhlaba lo planet Earth engakwenza ube special kuMdali. Nothing at all. Ngisho nganama atomic bomb awusi special kuMdali. No one will ever be special kuMdali ngoba akekho wazi uMdali, akekho wakwakhuluma noMdali kule ndaba labaphansi. Goqa sizotha nenhlonipho namaqiniso neqinisodwa namadlozi akho amahle kuMdali ngesizotha. Bebantu ababa, kunjengoba ngisho lokhu kukhombisa nje ukuthi iningi lethu alazi lutho ukuthi kwenzakalani kwelaba phansi. Sizimpumputhe nje. Kwami ngimpumputhe eno 1/10 million ngolwazi laba phansi. Awungiyekeka laba bathi mina ngidla umthithi ngeke ngize ngife. Ucanga ukuthi umuthi wakhe noma oyise. Hey, akho madlozi akini akatshala umuthi kaMdali.
asoze. Anyway, lokuqambela umdala uthi uyazi ukuthi wadala kanjani, nini, kuphi futhi ngani, ihlazo nje, ilumbo elikhombisa ubudomu benqondo bokuphaphela umdali. Noma ngawubani, noma ngawuyiphi religion, noma ngawuyiphi culture, lobo nje ubudomu benqondo yakho, ukuhluleka ukubheka i-reality ukuthi kwenzakalani. Uyadla, phuza amanzi, ubreathe i-oxygen, ulale, uvuke. Yimuphi lo ongalali, ongadli, ongaphuza amanzi, oyintumo, ongaphefumuli i-oxygen, ongeyi ukufa, never die, like abazalwane, they will never die. Ayikaze yenzeke leyo nto. Uhluleka ukubona i-reality. Your observation in nature kulo mhlaba is very poor, is the lowest. Wonke abantu abakwazi uku-observe ukuthi kwenzakalani. Well, ama-scientists ngizothi ayesendlula, but are not special, ngoba ayakwazi uku-observe, enza ama-experiment, abone ukuthi izinto zenzeka kanjani. But the scientists bona wona they're not special. Even la aku-NASA, they're not special. Akekho umuntu special. Uyoba special the day uthi awuvudlanga esisini sikama wakho. Noma ubani uvudle esisini sikamamakhe uyogcina ngokufa. I don't care ukuthi indlela ekukhukhumezayo ikwenze nje ube ligwinya eselikhukhumezwe, eselikhukhumele. Ayikho leyo yinto. Qaphelani. Ngamphaphela umdala wamqambela manga. Ungiqambe futhi ngayamanga. Lo dumo lohlala ngekamdala kuphela kulindawo laphansi. Ziningi izipoko ezikhalayo namhlanje ezaziyikhukhumeza ngathi zikhethiwe zispecial kumdala. Fumpo phela. Ngiyabonga uyidala sikamdala. Umuqamba manga ubheke ukirelwa yiwa amanga wakho. Kade ngifundisa ngelaba phansi. Akube umuntu ukuyikhethela. I'm not special. Yingakho ngithi babysit umuntu. Angizami futhi ukuconvince umuntu la. Sekuyaya ngomuntu ukuzibona. Namhlanje abantu bahlutshwa amadlozi akubo afe ngathi a-special. Nabathakathi bayibona ngoba be-special ngoba bazi ukuthi wokuthumba abaphansi. Ngasaphathi-ke laba abasebenzisa izitho zabantu. Niyoyibona. Niyoyibona. Ngazala ngedwa ngofa ngedwa, nani futhi nazala nodwa nofa nodwa. I'm not special, and there's no one who is special kumdala. Kulungile, ningizwile.